Okay, amakhita ngoma khona. Oh, okay. 1, 2, 3 and action. Hamba enekhombisa excitement ekhona. Imanqana kayishayo yabo ba hamba izifu excited ukuthi angithi uzothonge yeah. Oh. Sanibonani. Okhulumayo Sikhinkili owaziwa ngela Sikhinkili kodwa igama lami nguCendlandla ngwasithole la nje phansi empofini endaweni yaseNathi. Sanibonani, igama lami nguAndiswa kaMbuthuma. Inhloso yethu nje wasilana besizoshuta music video wengoma ethi kuyazenzakalela. Okuyingoma yabhodi usicebi lapha eNkosi yaMagcokama. Cela ukuthi nihambe niyovula ku-YouTube nibe nisubscribe manje khona izovela nje ivelele mesiphuma siyabonga kakhulu. Sanibonani bafowethu, uSimphiwe lo. Namhlanje ke nje besishuta music video engoma kuyazenzakalela by uGSG Inkosi yaMagcokama. Usuku ke nje lihambe kahle kakhulu, ngithanda ukubonga abasupportile uSikhinkili nosisi ade sebenzisana naye. Music video kuzotholakala nje maduze ku YouTube Inkosi yaMagcokama TV. Kuningi ke nje kumele nikulindele kulonyaka. Sibonga kakhulu isupport. Afethu Inkosi yaMagcokama le. Njamanje nje sibhizi kakhulu sishuta music video wengoma kuyazenzakalela. Sacela ukuthi nolindele kakhulu. Namhlanje umnandi kakhulu ke. Besina abafowethu lana abafowethu omenzi lapha se-Dative Films beshaya iquality yento. Sino Sikhinkili lapha njengoba nimazi usethi yeah. Sigudla naye kulo music video umnandi kakhulu bafowethu sicela nolindele. YouTube nje make sure ukuthi uyasubscribe akusemanje. Ngibona bafowethu umenzi Dlamini lo se-Dative Films indoda yale eMsinga eSkwalathi eMabomvini. Namhlanje besishaya music video weNkosi yaMagcokama ithi kuyazenzakalela, so namhlanje kube cishe konakala impela. Okay, cishe konakala namhlanje, cishe ulwandle cishe lagwinya ilokhuzana equipment yethu. Kulokhu ngithe angibika insizwa yale elokhuzana enkandla emahlathi amnyama ukuthi izoba uDOP. Mina bengu-director umqondisi wayo yonke lento le. Saphinde supporta uMathenjwa insizwa yale entendeka farm eNewcastle. So emva kwalokho nje siyajabula ukuthi sinishelele le music video. Siyabonga. God have mercy upon us.